This Sanbonani Molweni, welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate using and as a tembo kanye nothandani isithembu baba umsile kusineyo mangwabe nomakhumalo mayeni nompilo nomacele siyaxoxa ke guys. Makuphela useason 7 angazi ukuthi mhlambe baningi kangakanani abebethi sicela tell all kodwa bebekhona ngoba benomuzwa ukuthi yini enye abasazoyiveza. Number 5 ovelile kodwa wangavela ubuso. So bakhona ababona ukuthi le ndaba number 5 engathi iyifake manje siyafakwa nje ngoba bekuyinto elandela from kule season eqalwe ngayo ukukhulunywa indaba number 5. Ku season 7 ku episode 1 kunesikhathi phaso episode 1 no episode 2 la umseleki asikumakhosikazi ucela ukuthi izingane zikwazi ukungena kuzona zonke izindlu abantwana nalabo abasesiphakhi beze eMzumbe. Umacele uphuma lokuthi yena akathandi ingane zakhe zihlala isikhathi eside eMzumbe. Umseleki uthi ke akazi ukuthi wayemacele esho njalo ngoba izingane maziye kagogo kubo kaMacele akafoni kodwa mazila eMzumbe ufona ngathi basendaweni errong kanti bakubo. So bekune ndawo la bathintwa khona abantwana. Umseleki into ayayisho ke ngezingane ufisa ukuthi zihlangane kube ne-unit phakathi kwezingane. Kulelo tafula ke sekuvuka ukuthi uma yena abuza umseleki athi njengoba usuqalile nje ukhuluma ngezingane ukuthi zingene kuzona zonke izindlu kanye nomnini kubala ukuthi ke umnini akalali kwenye indlu. Cabanga ukuthi into efana naleyo wathuma yena ngoba unesifuba kodwa wathuma yena ke ikhona into umseleki afuna ukuyisho akakhulume aqonde ukuthi uthini. Athi umseleki umpilo akangena endlini kaMayeni. Ikhona ke into abebefuna ukuyizama ngompilo noMayeni kodwa ke yangaphumelela. Mangibheka umpilo umntwana othule akakwazi ukuthi bemmeme ukuthi kube khona i-storyline azosenza kube khona into abafisa ukuthi beyiveze kakhulu ngaye. uMayeni unkosikazi othi akazani ne-nonsense. So makuvela indaba yampilo noMayeni into eyenzeke years ago wase futhi uMayeni wayivala lento ngalelo suku impilo yeshilo ukuthi kuthiwe ngakubizi ngoma. Wasamchazela kuMayeni ukuthi no, njengoba sila sonke singabazali bakho singomama. Bukani ukuthi kwenzakalani uSinema engena kwenye YouTube channel before season 7 uphela. uSineyo uqala indaba yokuthi yena noMangwabe noMakhumalo kune distance. Mina indlela engiyibuka ngayo because isithembu sinamakhono amaningi angathintwa nalokuthi sesikhathele phela into efana nengane kwani abayilethe le relatable. Kwenzakalani ke kwimishado la kuba khona nezingane ezitholakala ngaphandle komshado kuthiwa amantombazane ayahlupha, ingane zamantombazane ziyahlupha. Ubani ophambili nonganqeni ukuthi akhulume aveze iside lakhe kubeke ukuthi yaqalwa le conversation kuThando Nesithembu uSineyo. Siyaphika siya ku season 8 uThando Nesithembu. Ku season 8 kunento ephakathi kaMayeni ephakathi kaMangwabe noMakhumalo noSineyo. Kodwa lento kishiya nani noma izivezelana ukuthi ke kuyenzeka ingane etholakale ngaphandle komshado mayisefika la emshadweni ibe nokuhlupha noma kube nokungaxhumani kahle nomama oseshadile. Singasabali ke uSithembu kuphela. Ngibona ukuthi kuvela ke leso storyline because uSineyo uyazi avela ukuthi yena uzoyikhuluma lento. Yena ukhona ukuthi beqale ke le ndaba ukuthi hayibo nansi inkinga ilungiseka kanjani. Sithola ukuthi uSineyo uthi akabahloniphi uMangwabe noMakhumalo because becishe belingana. uSineyo ube nama issues noMangwabe noMakhumalo ngenxa yalokho. Sekuvela i-storyline esi-relatable. Senze njani ke thina esilalele silindele useason 8 ngoba useason 8 bese singasawucabangi.
kodwa uSinew sewuvuse wama ngeenyawo uSeason 8 ngoba lapha kuSeason 8 sesiyozwa ukuthi indaba yamakhumalo noMangwabe noSinew ithini. Ngiyaye ngizwe-ke kosisi bekhuluma bethi inkinga iy'ngane zamantombazane zinakho ukuba neselithini ku-stepmom, zinakho futhi ukukhuluma ukuthini ku-stepmom. Kokunye ubaba uyayispoyila ingane le yangaphandle, uthola ukuthi sekuyenzelelwa kuyona mhlampe ngenxa yokuthi mhlampe uyayizwela yini noma kunjani. Kodwa mina ngibone beletha i-storyline esi-relatable. Masifika ku-Season 8 si-ready ukuthi kanti wena Sinew usuke usungena endlini yaMangwabe usufuna ukuqeda iy'khaftini zoMawanda. Uma-ke uMangwabe sekuchazela usuyithatha kabi leyo nto. Leyo nto into ekhona e-relatable. Hhayi indaba yenganekwane, ingubo e-green ne-cleavage sesithi unumber 5 ulaphaya kuSinew. Mase niyaphika ukuthi uSinew uyasebenza. Ukuthi nje indlela avela ngayo uhlezi ezovela e-negative. Kodwa ku-Season 8 singenile manje. Niyakhumbula guys ukuthi besesisho ukuthi kuningi kakhulu okungasahlangani manje, sicela ukuthi-ke i-tell all ukuze sifake imibuzo kulama gap avelayo, sivale iy'khala ukuthi hayibo why le ndaba inje inje. Nansi-ke indaba-ke sisondela kwiqiniso ile yaSinew noMangwabe noMakhumalo ngoba nalapha ku-Season 7 uvalo wathi nje uMangwabe wathi uMakhumalo yena uyasaba ukukhuluma ngoSinew ngoba uSinew angazi uma uthi uyathukana yini kodwa into enjalo. Ngibona ukuthi siyalapho-ke. Ngiyayibona le social media yeningi ukuthi izitha zizongena ngoSinew kodwa ama-views ayeza ngoSinew futhi ku-Season 8 ngoba lapha ku-Season 8 uSinew uzobe esichazela ukuthi yini emenza ukuthi uMangwabe noMakhumalo athi ngabo. Sizwe-ke isayidi laMangwabe noMakhumalo ukuthi mhlampe babebonisa uSinew wadikila, mhlampe kwenzeka ukuthi uSinew wajika, mhlampe into abayibonayo futhi ukuthi uSinew mdala akatsheleki, sesizozwa ngabo. Mase ukuthi le yama kaSinew uma kuphela u-Season 7 angazi bekuyibo episode kodwa la ngasekugcineni asomsele kuke Sinew khona uma wakhe wadlula kabuhlungu emhlabeni futhi uyamkhumbula, kufanele ukuthi uhambe uyomvakashela. Sizozwa ukuthi-ke uma kaSinew wadlula kabi emhlabeni, uSinew simbone ehamba evakashela uma wakhe ngoba lokho bathe thasi into ezokwenzeka. Mina ngiyaye ngingathandi ukuthi ngingasalibuke elinye isayidi. Ngiyalibona lesiphithiphithi kodwa ngiyabona ukuthi uSinew lapho uthando nesithembu ulobu elandelwa. Namanje siyozwa ukuthi uSinew indaba yakhe noMakhumalo noMangwabe ithini. Ngoba bathe bayayivusa lento le ye-step daughter ne-step mother ngoMayeni noMpilo yanqaba. Ngoba manje uMayeni ezinye izinto akathandi ukukhuluma, washo wathi ezinye izinto uphila nazo. Kodwa futhi masilalela washo ukuthi indaba kaMpilo wayilungisa ngalolo suku wathi Mpilo la ekhaya ngoba omama bebangaka omama bakho bonke. uSinew-ke yena-ke engathi unamagqubu ngoba shuthi uSinew ikhona into eyenzekile phakathi kwakhe noMakhumalo noMangwabe le menze engasasaba ukuthi-ke asitshele ngoba usitshele ku-Season 7 nangasekwenye interview seyasho ukuthi hayi lethu mina ngeke ngiyincome. Manje sifuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni, mase-ke ekugcineni kuvelani uSinew noma engayibona ukuthi uMangwabe noMakhumalo bacishe belingane naye, kodwa ngesimo sokuthi bashade nobaba abazali bakhe kufanele bahloniphe ngoba phela uma engasahloniphi uMangwabe noMakhumalo kufanele ukuthi nobaba wakhe kwenye ingxenye akamhloniphi ngoba amakhosikazi kababa labo. Engababuka ngeso lokuthi hawu bacishe belingane nami, ebabuke futhi ngeso lokuthi ngingabaphendula, kodwa ngesimo somshado nesomndeni uMakhumalo noMangwabe abalingani naye. Ileyo-ke esingena kanjani isiba imfundiso. Nakuba phela i-TV show ingayishiya ingabanga imfundiso kodwa sizokubamba lokho ukuthi ziyenzeka izinto ey'njena kodwa ilungiseka kanjani. Sekuza-ke i-storyline esi-relatable. Finish. Ngoba okunye silobe silindele abantu esingazi noma bakhona noma abekho. Number 5. Okunye kuthiwa ingane ayingeni lapha endlini kodwa naye ingane isisemotweni
ingane ingavulelwa ubani emotweni ingangeni endlini. Iyabiza phela imoto, ingane izomosha emotweni, okusho ukuthi kusanganekwane lokho. Nayi-ke ingane-ke ebonakalayo ukuthi asile hhayi, unenkani yakhe, asazi ukuthi kusukelaphi umsuka. Kodwa umsuka sizowubambaphi? Sebephambi kwekhamera ku-Season 8 abeke kudaba lakho ukuthi mhlampe ngathi ngithi ngikhuluma kanje wangiphendula kanje. Mase siyasho ukuthi nje kuyenzeka lokho. Mase-ke sithi thina mhlampe yena ubukusisa ekhohlwe ukuthi isithembu lesi abakuso. Futhi-ke kuzokwenzeka kungafani ngoba inkinga iy'ngane mazindawonye kanje kulo mshado nje zinakho iy'ngane ukunaka. Noma kungasiwona nje umshado, nike nibone gazi ingane ey'linganayo endlini eyodwa ukuthi bayanakisisa abantwana, ba-complain-a nento engathi shu. Mina ngeke ikubone-ke ingane mhlampe ithi ingane izithi wena anti uthe omunye akhule nalowo mqondo, omunye uyasala ebunganeni lowo mqondo, omunye akhule nawo. Iy'ngane-ke ngokunakisisa. Manje sizozwa-ke ukuthi uSinew uthini mase eyikhulumile lento ayikhulumayo ekugcineni. UMakhumalo noMangwabe, amakhosikazi kababa wakhe, omama bakhe abalingani naye. Engababuka yena ngokwe-age group, kodwa cho akuvumi ukuthi kube njalo ngesimo somndeni, ngesimo sokuthi amakhosikazi kababa wakhe. Asiyibuke-ke naleyo. Yabo nje uSinew usewuvukuzile uthando nesithembu. Bese sikhathele guys, bese sikhathele. uMaMtolo lathula itheku lonke. Ngase ngithi hayi inganekwane le eThekwini. eThekwini guys, niyazi ukuthi eThekwini iy'ndaba zakhona zishesha kanjani? eThekwini khona ngisho manje sekuphume o-exposing hands. Itheku-ke liyalida lapho. eThekwini hayibo. uMaMtolo wayengeke efihleke eThekwini. Engafihleka hlampe koMtuba, hhayi eThekwini. Mangathiwa uMaMtolo waseMtuba-ke singasho ukuthi hhayi eMtuba ngeke simthole. Ngiqinisile yini? eMtuba la ungathi kuqheleleni. Nje sengizoqamba amanga-ke manje, sengiqamba amanga. Kodwa eThekwini, itheku liyaphithizela, ithi hhayi. uMaMtolo nje akekho eThekwini. Seningangipha-ke okuyimadlana ukuthi sengichazela ukuthi uMaMtolo akekho eThekwini, akekho. uMaMtolo yena ngabe akanabo-ke okhazini bakhe angazwani nabo, besitshela ukuthi hayibo nangu njalo uMaMtolo lo, bemcebe la ku-social media simthole. Noma simtholile. Hawu, uMaMtolo yena engakwazi ukuthi ngisho isonto uMaMtolo asonta kulo bemfihle bonke. Siyindaba siyithola ku-social media, into esingasayiqondi kahle uthi usesha laphaya. Yabo nje kulama-page lawa agcwele odade, hhayi bayayikhipha indaba bayifuna besithole manje. uMaMtolo nje akekho eThekwini. Shuthi bavele bathanda isibongo sesiMaMtolo bamletha. Ngoba phela maye khona uMaMtolo bapha abangani bakhe. Abangani bakhe abazosho ukuthi lento ayizama ayiphumelelanga, simbone-ke. Buphela. Futhi uMaMtolo babeyothi bembeza sheshe simbone ukuthi huye. Akekho uMaMtolo, inganekwane-ke ayizime kancane kuze-ke nezinto ey'fundisayo. Besale-ke becoshe-ke amanothi. Ney'ngane y'funde njalo ukuthi u-stepmom igama lesiNgisi lelo. Umama ushade nobaba, uma wakho mhloniphe. Iy'ndaba zo-stepmother isiNgisi. Lento kuthatha kakhulu isiNgisi sesifaka egcekeni ubhedisa izinto. Ngoba uma ufike lapha wathi umalo uzoba nenhlonipho efanayo nekamama wakho. Uzoba nenhlonipho noba nayo neyamama mdala omama mncane osisi bakamama. Manje lento yokuthi u-stepmother usasa lento usoyifaka ekhanda, usolokhu utshelwa nalapho sisi abakhohlakele bafundise iy'ngane ukukhohlakala, alwe ngengane. Safika ingane lapha ihleli ubaba uya-afoda ku-right, kodwa ingane ayijabulile, akwaziyo ukuthi ayijabuliswa yini, kanti umama oyifunza uphoyizeni. Mayivakashile yaya kumama isibuya isihlinile. U-stepmother akayenzanga lutho.
Ngale sebelokhu bebuza imibuzo eminingi, bafuna ukufaka umqondo ukuthi ayihleli kahle ingane. Ezinye-ke zezinto ezenzakalayo esiyibonayo kumanye ama-TV shows. Nalana kuThandweni Esithembu bengayidonsa leyo ndaba beyifake ngaye uSinew. Kufundiseke-ke ofundisekayo nomunye ayibone ukuthi into ekhona ngoba uSinew unjani, uhamba phambili. uSinew ubizwa Sabele. Usesabelile-ke manje ukuthi ngase uMzansi ukhathele yilezi zinto esiyiphindaphindayo. Ayize-ke le ndaba ama-challenges ukuthi kube khona umntwana otholakale ngaphandle komshado nendlela ayiphatha ngayo ukuthi nobudlelwane bakheka kanjani. Hayibo, akho sengikhuluma kakhulu guys, ngeke hayi sengiqedile. Yini ndaba manje? Hawu, ngakhumbula ugesi, umbani. Ihewe guyzini. Hey! Niyakhumbula kodwa isiphithiphithi abasenayo, ubhudubhudu abasenabo ngo-3 hours. Hayibo, asithuleni singamemezi. Niyakhumbula? Yazi sengicabanga nokuthi ngihambe ngiyobheka kwi-page lakhona kodwa ngiyasaba. Ngisaba ukuthi ngizothi ngiyabheka kanti kuthiwe hey, asikhohliwe. Hawu, la eSouth Africa ngathi ungahlala ube ingane encane ungazi ukuthi kwenzakalani ngoba mase wazi uzophoxeka. Hayibo. Sike saphithizela wegayisi, saphithizela. Kokunye uze ucasuke ubone ukuthi hey, kwaze kwadlalwa ngathi. Into esesiyitamasa manje siyatamasa, kodwa nakhona manje sitamasa sibuye nganeno. Ngiyasho. Bese ngine i-order ebenginayo laba basebenzi hayibo Wefix wasuxova kangaka. Ugesi bewune-order ngoba ugesi ukhuluma ubuka isikhathi sokupheka, isikhathi sokukhuluma, isikhathi sokwenzani. Manje ugesi mningi, nesikhathi-ke sesithe xaxa, angisatatazeli. Yikho-ke manje senginomsanganyana nje. Hawu, indaba engaka. Sesajabula kodwa. We guys, benze njani labayana abasebethenga izinto ey'bizayo? Kuba nemali, kumnandi kodwa khona. Phela thina besikhalaza la sidiniwe ngake ngavelelwa-ke. Guys, ngiyabonga nge-support kakhulu, ngiyabonga. Thank you so much for love and support. Yini?